Ukugeza kwahlula omanzini nongwenya. Pho thina sigezelana. Gazi banjani ukukuphasha ontuli noluthuli? Kodwa ne-HIV iya ngebhadi lakho. Kunini siyitika ngosikuni? Thiwa wena umfana akasakufuni. Kodwa lokufika endlini yakhe njalo masuphuzile. Ukwenzelani lokho? Uyabona le position yokunyusa umlenze owodwa. Vele kube ngathi uyawina kwi-wrestling. Wow, good night. Kusho wena ubona indoda yakhe ipost baby mama. Usuku nebhadi. Mohlala nobaba nosofa wakhe yedwa. Ezenza inkosi engasile. Ngiyakuthanda nami sithandwa sami. Utshela indoda enoma wengane lokho. Ukwenzelani lokho? Ezinye izinqa ngathi ungayifaka efrijini. Zithi ukubamba ishape kancane. Kuyinhlobo ezingaka zotshwala wena uphuzi. Shothi uzibona ungcono kunesilo. Hayi kabi. Ongasifuni isithembu. Akaqoma indiya. Iyekeni lento yokuthi nithi abantu bayagula. Ngoba nakho nifuna ukulala nabo nodwa. Ipheni yokubingelela umuntu one-HIV. Athi sawubona gazi lami. Ungachomi ngaye kakhulu. Ngoba usazi isithunza kwehlisa sona mawungekho. Nalo mama odayisa emgaqweni. Uyamzala udokotela. Yini onayo ngenxa ye-ANC? Ngaphandle kwebhayi, skipper nekepisi. Awubi nayo umamezala ungakashadi. Uma kamJ. Finish. Why money pregnant inyamalala ku-social media? Nomisisi usidla idatha. Umjolo ungichaza mase nishuthi izithombe nobabili. Bese ipostwa yilo islima. Into eniba serious yona manihamba nabantu benu. Ngathi anisifoneli. I-private school iyimali. Ne-private hospital iyimali. Kodwa nina nifuna ukugibela i-private part mahala. Nikwenzelani lokho? Ayi, asakhambanga kahle.